Yini khona usefile Louise? Cha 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 akekho ufile intombazana kaMathemba. He? Uyazi ukuthi yenzeni? Ukhulunywa ngani ngisho? Kukhulunywa ngale ndaba okuthiwa inayo. Awazi wena? Ikhulelwe. Kuba uzwe. URadio Gogo batshele sisakaze gogo. Kanti ngapha abakubo balindele ukuthi ashade noBongani Khumalo. Uma sebuye enyuvesi esegaxa ipopolo nesikhwanyana esimnyama sodokotela. Awu nazo-ke madoda mphakathi waseProtea East, nazi iy'ndaba zisakaza uyu uRadio Gogo. Ihlazo leli yasisi. We Louise awungitshele, bengingathi kanti uBongani Khumalo yisoka la intombazane. Lutho kade seThekwini izinyanga ezine. Nazo-ke madoda zibuya phansi eThekwini madoda egagasini madoda zibuya indaba ezintsha tsha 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 tsha. URadio Gogo ubuya nendoda nama ima amanganjani ahlasa. Thola wena lembongolo le. Uyakuthini? Wozani madoda vulani nonke emsakazweni madoda lezi ndaba ezinoju ezibuya kuRadio Gogo studio ningaphuthelwa madoda. Ubuke wawuvula futhi lo mlonyana wakho. Uyazi ukuthi ngizokwenza njani wena lembongolo lena. Uyazi uyekuthina wena ngizokushaya wena. Hayibo, wesidumo. Uyabona kodwa ukuthi isikhathi ubani? U11 emini kodwa wena usaphathene nale nduku yakho kuphela. Ding dong. Sayemakethe madoda. Oh, ngiyawuthanda Prophet lo mdlalo wethu udirectayo. Hey, into engihluphayo nje manje ukuthi ubani ozothatha indawo kaSandile. Ah, ungahlupheki Thoko. Kusasele insuku ezine phambi kokuba siwuvule lo mdlalo wethu. Sizomthola yena umuntu ozothatha le ndawo. Ngeke singamtholi. Oh, akubuzwa phela lokho. Oh, Louise, uThoko loyo, iza namakhekhe. Ayithini ngisize sisi. Kudluka wena mbongolo ntini. Siyabonga wesidumo. Ah, nazo-ke zikaRadio Gogo sezihamba seziye ematheni manje thuzani mani ngavulani emsakazweni. Mani ngavulani emsakazweni phela lezinoju lwezindaba ethi. Uthanda kanjani mbongolo ntini? Hayi, nice. Akuyona indawo enkulu kodwa nje ifuna umuntu othile phela ozodlala kuyona. Awusitshele phela Thoko usixoxele. Oh, manje lo mdlalo umdlalo womculo okhuluma ngentombazane encane yimina ke lowo ewumdansi kanye nabanye ke abadansi angithi kunjalo Prophet. Manje ke umnikazi wale ndawo lo ufuna ukuqomana nami mina ngibe intombi yakhe. Kodwa mubi unomona kodwa uyisicebi. Usetshela lamantombazane lawo kodwa ukuthi manje uma engavumi ukwenza izinto zokukhohlakala uzowaxosha ahambe angaphinda libeke la. Manje le ntokazi yona seyathatheka. Indoda ke lena ke isithembisa le ntombazane ukuyithengela indandatho enkulu yedayimani uma ingavuma nje ukuthi iye nayo ocansini. Sekuthi lapha isithi izovuma intombazane nansi indoda phela isiqasha indoda ezosebenza estage. Nguyena ke lo mdlalo ozosenzela phansi. Hawu, kodwa bandla le ndoda iyayihluphekela akukho nje okuyihambela kahle ingena ithe ntshi eyikweletini. Hawu, kwazwakala engathi ukhona unjalo simazi. Kanti ke cha ilungile bandla futhi ave inenhliziyo enhle. Uyazi ukuthini Louise? Ulungile phela usidumo masesibile eqinisweni. Hayi, nakho ke mina sengiyibona sengithandana nayo ke le ndoda. Nosidumo, uthi ngizwe kahle sithandana nosidumo. Hawu, uzobuya uthi uyadlala thu. Aunt Louise, Linda uMathema azayizwe le ndaba. uMathema uzozwani ngoba ayikho yonke lento oyishoyo. Mina ngizange ngisho ukuthi ngithandana nosidumo, angithandani nosidumo mina. Awuthandani? Vela kunjalo. Ake ucabange uma ungakhona utshela uMathema ukuthi wena umqomile usidumo. Ungavele kufanele ukuthi atshele ukuthi wena usuqomene nosidumo. Oh, lalela lapha Aunt Louise. Usidumo mina ngiqomene naye, kodwa futhi lokho akusho ukuthi angithandani naye. Futhi akusho ukuthi awungiqomile angithi? Sidumo, ukuqomana nokuthandana izinto ezahlukene lezo. Angiqomene mina nosidumo. Ngoba bengithi, ah mina bengithi phela. Ngithe mina indoda yase stage ithandana nentombazane estage. Oh. Sis. Ashi mhlawumbe safuna ikhekhe. Hayi, hayi wena. Thoko. Ngoba kwenze njani? Hayibo. Yazi ukuthi uze udlile ikhekhe leli imvuthu ingene la. Empimbe no wrong uzokhwehlela into ezofuna amaphoyisa phakathi ngiyakutshela uma phela. Uyokhwehlela izwi lakho lizoba isihosho. Angazi uyosakaza kanjani kulo msakazo wakho radio gogo. Uyabona ukuthi ngiyacabangela. Shesi, ngiyofaka lamakhe la ekitchen. Phinisela lapho wathathe khona. Beka. Hayi. Umuntu vele nje mangafuna endaweni kuyayibona uyavela ubone nje. Funda ivaliwe. Uyazi kodwa angazi ukuthi abanye abantu baphila kanjani. Bavele badle nje abanye bekhona bebuke baqede. Hayi ma, ngikhumbula amazwi ami hayi impela ngisasemncane wathi uyabona mfana wami uma kube unokudla khona onakho ubonika ezinye izingane nazo uyabona kanjalo nje kodwa ke ngiyabona nje ukuthi abanye abantu abazange basithole leso sifundo kodwa ke well hayi Wetho kunganjani sithathe yena? Uyazi mhlawumbe ngaba yilo mdlalo esimfunayo nje. Angazi yini bengingacabangi ngayo. Stumo. Hayi ungahlubeke vele nje sengiyahamba. Ah kahle baba. Lalela ngithi uyakwazi uku-acta wena. Uku-acta? Uyagula Thoko ngabe ngempela lembungulu ucabanga ukuthi ayi kwangathi sekungaphezulu kwamandla. Hayi ufuna ukuthini uThoko? Hayi phela uku-acta lokhu ukudlala kwase stage. Hayi. Ukudlala wena ngeke ukwazi ukudlala ngisho sokuthiwa uzokufa. Hayibo Thoko. Ungitshela ukuthi ucabanga lento engicabanga ukuthi uyayicabanga. Uma ucabanga lokho ngicabanga ukuthi usuyacabanga komele ucabange kabusha. Hayi bo mina sengicabanga ukuthi ngiphethe ikhanda, awufuni amaphilisi manje selibuhlungu kakhulu. Hayi ngiyayibona yonke lento ukuthi niyacabanga nani niyacabanga. Layelani la ngitshele enye into eningayazi. Phela mina ngumdlali osuqophelele phezulu impela la eProteist. Hayi phela buza nangu sisi. Ngadlala kuShakespeare phela. Uthini lo? Kwafika la abaqeqeshi bamabhayisikobho laba amafilimu yabona. Bafika bangcenga impela bathi manje besicela ukuthi ke uzodlala nayi iphathi la ekaShaka. Ngathi mina awu hayi kodwa ke hayi lutho bafowethu ngoba ke na umfowethu la uHenry yabona. Ngavele nganika uHenry ithuba ukuthi ke ayidlale le phathi yabona. Baphinde futhi abanye bafika la bangcenga bathi manje besicela ukuthi ke udlale ke iphathi kaSuperman yabona. Ngathi mina hayi Superman lo ndizela kimi angikwazi phela ukundiza into exakayo futhi ke ufaka lezikhindi lezi yabona ezivele zingena hayibo angeke phela uyazi ukuthi akufuneki phela ukuthi ngithathele yabona abantu yabona abadlali labo baseqophelele phezulu ngibathathele isinkwa emlonyeni ayilunga ngale nto phela sengisho ukuthi ngempela ayilunga. Nayi imbungulu ikhuluma ezinye izinto la uyazi. Ucabanga ukuthi angikwazi ukuba umdlali ngithi ngizokukhombisa uzobona nje uma wena la mawufika la sisi sisi oh oh ibungulu isikhokha nje akayikhokha ngithi yazi ukuthi ithatha ushukela yenza ukuthi yenza yazi umnikisa akathi ingane yonke umxosha la sisi uyamtotosha wena sisi wena ngiyakutshela. Wisdom lalela la. Ungathanda ukuyoba ngomunye wabadlali abazongenela lama audition alomdlalo esizilungiselela wona? Hayi hayi ushentshweni hayi impela ngingangena. Uyazi ukuthi kwenzekani uma ubeka imbungulu estage? Usidumo uzovela lana. Hayi wena Fethu usidumo usizo ngempela ngesinye isikhathi. Angazi ke konakaliphi ngoba uyathi mayithi uyazama bese kuyonakala. Hayi Fethu ungabalaleli lapho. Phela abazi phela mase ngikhipha ubuciko bami yabona bokudlala istage. Hayi phela kudabuka ibruku ngempela. Awusho yiphi le ndawo ofuna ukuthi ngidlale? Ufuna ukuthi ngidlale mhlawumbe ngibe isidlakela noma yabona ke indodana enkosi yabona into esinjalo yabona noma ke ufuna ukuthi ngibe yimillionaire yabona. Cha cha cha. Akuyona imillionaire ungasiyona nendodana yenkosi. Le ndawo lena ifuna nje ebona into nje yana engasho lutho. Hayi hayi makunjalo ke Fethu hayi ngiyaxolisa mfowethu ungaphatheki kabi kodwa ngoba ke hayi angiboni ukuthi ngizoyithatha indawo enjalo. Mina ngifuna ukuthi yabona ngidlale indawo eziyabona njengeqhawe yabona impilo yami leyo I mean you know nje kanjalo nje. Don't worry I'm sorry impela ngiyaxolisa ungaphatheki kabi. Simo, ngangena. Okay. Hayi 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 Thoko ungabe ngibheka kanjani ngoba ngiyazi yabona ukuthi angeke ngishintshe phela kulomqondo ekathi ngikhuluma mina Thoko uma kube kufanele ngidlale indawo emidlalweni kumele leyo ndawo ibe nemvuselelo yabona kuntsha yethu it must be very educational. Sidumo uyazi khona okunye singakhulumanga ngakho. Hayi ukuthi konke lokuzokwenza mahala. Uyezwa ke imali angithi? Hayi phela imali ngeke nje mehluko. Bhek angeke ithenge umphefumulo wami. It will never. Bhek ibumina le ngikhuluma ngabo. I mean it's a matter of principles. 350 ngesonto. Hayi akwenzi akho difference kamehluko lapho. It can be 2 million. It can be 350 ngesonto. Hayi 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 nikani. Awuboni ke. Sidumo sizoqala kusasa. Lalela ke ngizobuya ngikulethele iscript okwamanje nje awuthi uzama ukuyilolonga yabona ukupractice umculo. Habali habali habala habala ha ha hi ho ha. Ah, wait and see. The sky is the limit. Oh, shut down Broadway. Here I come. Dark, ditch, stop, stop. Oh, Sidumo, awusiyeke ngomsindo wena. Hi, bo. Ah, the star was born. Broadway, here I come. Angeke sithi ngiyapractice ngipractice lo mdlalo phela. Uyabona now. Ah, the star was born. Broadway, here I come. Ah, awu kodwa Sidumo bakithi. Usho ukuthi nase stage yoklabalasa kanjena kanti. Angithi phela iphimbo lolu sisi kumele ukuthi uligade phela lube kahle. Sidumo noma ngabe ufanele uligade iphimbo uma uklabalasa kanje awuhlali wedwa la ekhaya nami ngiyahlala. Futhi nje phela sisi anguba ngumsindo phela angithi mina bengisho ngedwa le le phela. Hawu, kunjani kanti wedwa la endlini? Oh, ma kunjalo. Hayibo sisi, hayibo. Izini phela lezi. Hayibo. Hey, ba. Uhambe uyopracticela kubangani bakho. Hayibo, hey. Iphethwe yikhanda okokuqala. Sisi, izini phela lezo uzonqoba impela phela. Hawu Sidumo. Oh, mfundisi. Hawu, sibonene May. Yebo mfundisi. May, sizama ukusungula ikhwaya lesonto lapha lesontweni. Ayisho yini incwadi engcwele ukuthi umphimbo ungumsipha womphefumulo? Ngoba phela iyona ndlela engcono lana May engahle umdumise ngayo umdalo wakho. Ucula. Ayisho yini incwadi engcwele May ukuthi owani lo msindo? Oh, mfundisi uSidumo uyapractice khona umdlalo akhethiwe ukuthi adlale kona uzobe uyacula futhi. May nayo uSidumo bamcela ukuthi adlale kulo mdlalo. Mfundisi kodwa Izindaba ezimnandi-ke lezi nkosazana ikona impela lokho bengikufuna. Nami ngiholiwe ekuseni ukuthi ngize ngifike la ekhaya. Ngiholwa isandla saloyo ohlakaniphile kunami nawe. Woza nkosazana. Hayi Sidumo ndodana. Ha impela umthandazo wami uzwakele man. Hawu mina mfundisi. Ah Sidumo cula cula ndodana yisho ngezwi lakho udumise. Haleluya. Manje Sidumo sengiqale ikhwaya lapha lesontweni. Siswela umuntu ongasiculela ithenge. Ngizwa usho ngezwe elipholile Sidumo. Ungabe ushadlelani? Ha, angazi mfundisi iphindi. Angazi iphindi. Ithena ithena Sidumo. Oh. Mfundisi kona kuzwakala njengethena kodwa kwesinye isikhathi ke uye uthole ukuthi usecula isoprano nebhesi ungabusazi ukuthi kwenzekani. Uyabona ke Sidumo, ngizolibhala phansi igama lakho kulabo ozocula ekhwayeni. Siyezwana ndodana. Hayi kulungile mfundisi. Manje ke Sidumo lalela la. Kupracticewa kahlanu ngesonto. Hayi ithi ngithi kupracticewa kathathu ngesonto. Kusho ke kabili ngosuku lokudumisa. Hayi hayi mfundisi, cha cha cha, hayi. Uthini uSidumo? Hayi lutho mfundisi, angeke ngikwazi ukukusiza lapho mfundisi ngempela. Hayi phela. Kuyifayela nje ukuthi usemsebenzini phela. Khokhola malini? Malini Sidumo? Phela uNkulunkulu ungakhohlwa ukuthi wakunikeza izwi ongamdumisa ngalo kahlanu ngesonto. Bese kuba indlela ke ohlawule ngayo esontweni leyo. Hayi mfundisi ngiyaxolisa impela angeke ngikwazi ukusiza mfundisi. Uthini uSidumo? Ungakwazi. Hayi mfundisi naleyo thena ke angikwazi ukuyicula nje. Hawu bakwethu, kanti lona bengimuzwe ecula mangifika la bekubani? Hayi mfundisi, angithi bengilingisela i-radio mfundisi la. Inkinga ke le. Uyazi mina bese ngibona ikhwala engilosi lapha phambi kwamehlo ami. Kodwa konke nje lokhu sekushabalele manje. Hayi usuyoxola mfundisi, ishow business leyo mfundisi. Hey. Sobona anti ukhona uSidumo. Ukhona uSidumo ukhona yini bengithe ngizomlethela iscript namhlanje. Uthini? Hayibo. Ngoba phela ngithi inkanyamba yahamba long time ago kwenze njani? Sekukhona enye inkanyamba kuSidumo ke ngikhathele uSidumela uke practice Thoko. Hayi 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 anti uSidumo ucula kahle ngeke. Uyazi uthini Thoko? Angacula impela kahle uSidumo kodwa ke ngikhathele ukuthi ngiyavuka ekuseni uSidumo uyapractice. Ngiyabuya emsebenzini uSidumo usapractice uyacula. Ngiyalala Thoko uSidumo usapractice ngeke ngikhathele phela manje. Ngikhathele ngempela hayi hayi hayi. Thoko, letha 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 letha. Ungafa. Uzodlalani? Uzodlalela emshayineni. Angikuzwa sana sengalesi room. Hayi, uyangizwa ngisho kanjani? Hayi, phela ngiyabantu ngiyazi ngoba shabe khathele. Hey, ubesangitshela lo Aunt May ukuthi nje hayi uSidumo ubusy ngale uyapractice kuhle lokho. Uthini wena ngipractice ubusuku bonke phela nemini yonke phela. Hayi phela sekusele nje ukuthi uyishaye ngendlela yakhona yabona. Indlela yakhona yiphi manje? Phela ngendlela ukuthi ulolonge izwi lakho ngaphambi kokuthi ucule njalo uyabona uqala ulifudumeze uthi bi ba bi ba ba bi ba bi kanye no do re mi fa sol. Awuze la ngikubonise kancane. Imali. Yabona njalo ngaphambi kokuthi ucule Sidumo kufuneka ukuthi ufudumeze izwi lakho phela khona lophuma kahle lolongeke. Uyabona uphefumulo ugcwalisa umoya eswini. Njalo ugcwalisa umoya eswini Sidumo ngaphambi kokuthi ucule. Usithi ke bi bi ba ba bi. Awuthi ke ngikufundise ngo do re mi. Oh. Do ti la so fa mi re do. Do ti so la fa mi re do. Do ti la i la ti la je. So ti la so. Awuthi ke ngikubonise enye ingoma esizobe siyenza emidlalweni. Yeah. Kodwa lo mnandi manje. Manje ukuthi ti la je la do. Nasi sakho. Iphi konje le ngoma? Oh, yiyo le. Awuthi ukufunda nje amagama akhona. Nayi la, qala la. Unganaki ntombi noma iminyaka isihambile. Noma ungenantombi konke sekungishiyile. Ngivulele mntakwethu inhliziyo yakho. Nginethwa zimvula ngilala ngingembethe. Oh hayi kodwa Thoko ngeke phela mina ngeke ngiyicule le nto nje. Hawu Sidumo umdlalo nje abantu ngeke bacabanga ukuthi yilento ngempela. Hayi mabaguqule amanye amagama la. La njengaleli ukuthi ke ume ungenantombi kusho ukuthi ngishimani phela mabesho kanjalo angithi nala ukuthi ke ngilele ngingambethe ukuthi ngusikhotheni phela. Sidumo ayikho into embi lapho. Hayi cha cha lutho Thoko ngiyala. Oh, khumbuleke phela umholo 350 ngesonto. Oh umholo. Hayi kulungile. Lola nyawo. Nga. Oh hayi ho. Nga. Sekuyimi ke manje unganyakazi. Noma ungenalutho, ungenamali ngiyakuthanda. Uyisithingi-thingi umadakeni kodwa ngiyakuthanda. Ishilo ngathi bathanda. Hayi ingiqomile le ntombi okwashwa badala. Oh bathi ntombi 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 tete mthandayo. Kodwa ubani ophilile ongaqomana nale mbungulu? Wena ntombi konke sekushiyile. Ngivulele mntakwethu inhliziyo yakho. Ngiyakubula ngilala ngingafanga. Okwashwa abadala. Oh bathi ntombi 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 kethe mthandayo. Haleluya. Simangaliso lesi. Izolo lokhu le ndoda eme lapha beyicula ngathi ibinde obhatata emphinjeni wayo. Kodwa awu namhlanje iculisa kwengilosi uqobo lwayo. Isimangaliso lesi. Phela ufuna ukuthi ngicule ekhwayeni lakhe. Sithumo ndodana. Ngibona ukuthi sesiyobona nekuseni ngo-8 ngesonto. Makabongwe ophezulu. Haleluya. Choko uyayibona ke le traffic ukuthi sicule sidanse ngenze lokhu khona manje bheke ngifake ekhwayeni kamfundisi. Kuyoba yinto enhle emphefumulweni wakho Sidumo. Futhi phela Sidumo ukhumbule 350 ngesonto. Kwangathi uyesaba nje Thoko unovalo yini? Antu ngisayikhulumile yazi njalo uma kune-dress rehearsals ngiyafa uvalo. Uyazi angisazi ngithi mina ngizokwenza njani. Uyazi uSidumo ngimbone ngathi usenovalo manje. Anti uyazini kanti uma unovadlwana suke kusho ukuthi konke kuzohamba kahle. Thoko uyazi angazi kwenzekeni manje kuyena. Uyazi ukuthini uma ngabe sifuna ukuthi sifike sisheshe Thoko kufanele sihambeni ngesikhathi ngoba futhi wena usazogqoka. Sidumo! Sidumo! Sheshisa sesihambile isikhathi. Geza. Unovalo Sidumo. Kanti yazi ungakhathazeki baba into ezincane nje lezi. Ungibona nje nami kade ngaqala ukudlala istage kodwa uvalo. Sidumo, ngikwenzela itiye baba ngazi noma seliyabanda ngiphuze. Okay. Yazi anti, isikhathi sesihambile ngcono sihambeni manje. Oh. Hayi bekumnandi impela. Bekumnandi, uqinisile. Kwaze kwabe ngalesikhathi busume phambi kwestar ungasakwazi ukukhuluma. Hawu. Angibengizothi mina ngithi mangicula ngithi iqomile le ntombi. Iqomile le ntombi. Webantu. Iqomile le ntombi. Hayi ke. Iqomile le ntombi.